everyone, welcome back to Sunday Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with them as a super student talking about Umkhokha. Congratulations messages are pouring in for uNdlovu bakithi ugatsheni ke ogama lakhe langempela kuKini nonke Mbatha nosazakhele ke udumo kakhulu kumdlalo Umkhokha as uNdlovu umkhululi ke wamaJudiya kaNgoza. uKini Ndlovu guys is getting married to uAngie Khanyile officially ke manje guys after malobolo members Mkhehlo kanye ke noMthembiso wasebandleni labo lama Nazareth. Kuna invitation guys ngibone ke isecurity lapha na social media yo dwendwe guys bangazi ke udwende ke is a Zulu traditional wedding so guys bathi ke uyashada ke uKini Ndlovu azange ke abantu kade bepostile ya post bashare ke idate kanye nevenue yomshado. I assume ukuthi ke it for close family and friends. Umuntu oyipostile guys ushilo ukuthi ke umenyiwe uyahamba ke uye emshadweni. Abantu babuza ama comment ukuthi ke unini umshado wasi cha angivumelekile ukusho lokho. Babuza ukuthi indawo wathi nakhona I'm not allowed to tell ukuthi ke indawo ekuphi. Okubalekile nje ukuthi ke uKini uNdlovu uyashada ke nonkosikazi wakhe omuhle bakithi. Cha bakithi ukhethile ngampela ke muhle uMakhanyile sibafisela ke okuhle kodwa. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.